Yini? Lalela la nginitshele. Cela ukunitshela nje mahhala. Laba abajaji bey'mpilo zabantu abahlala bejaja nje. Ye nani noba nenkinga nina enilalela abantu. Ufuna ukuzwa umuntu ukuthi wenzeni. Ayikho into enelisa umuntu. Umuntu mfowethu wenza noma yini akaneli. Ufike ulobola ulobola umfazi. Bekhona amagama ukuthi angabuqale wakho umuzi. Bese yalobola, qale kokugcina ngakho. Uzohlala phi umfazi? Wakho umuzi. Bethi hayi. Wakho umuzi uqede nje ukuthi fake igaraji. Bethi abantu ayi sekushoda imoto ke manje. Uthenga imoto. Bethi abantu akusuwakhe kangaka. Uzothenga imoto enje. Bekufanele bekufanele ufake imoto esola egaraji. Uhlanganaphi? Uhlanganaphi nempilo yami? Abanye bathenga imoto bengakakhi bengakenzi lutho. Bengakathathi bafazi. Kuthiwe awu uqala imoto sophinda umthatha umfazi. Masemthatha umfazi kuthi nya inkulumo. Bafethu umuntu wenza into ayaziyo ngesikhathi asazi ngesikhathi sakhe. Ungajaji umuntu, akekho umuntu ozoyenza ngendlela yakho. Ukuthi wena ngoba wenza kanje naye ufuna yenze ngendlela yakho. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokwenza izinto ngesikhathi sakhe. Uhamba ngephesi yakho umuntu. Ungathi wena kusemcabangweni wakho ucathi nami ngicabanga wona. Uma ngiqale ngokulobola wena waqala wakho ngowakho umuzi. Uright indlela ohlele ngayo nami indlela engihlele ngayo. Uma ngiqale ngokuthenga imoto ungakakhi wena qala wakha. Ayisingagxekani. Indlela oqale ngayo oyifiswa wuwe nami engenze ngayo ifiswa yimi. Ake sihlonipheni izenzo zabantu nemibono yabantu. Ngithanda ukudakelwa abantu njalo nina. Ngidakelwa nje abantu kakhulu-ke manje. Nina abajaji bempilo zabantu. Angijaji mina. Angijaji mina ngisho vele inkolo kwabanenkani angijajwa mina. Ngoba futhi angizwa omunye umuntu. Angifundi umfana ozwa omunye umuntu. Abantu abafana njengami. Mina ngithatha ushidi bomunye umuntu. Ngiyakholwa ingqondo yami. Yabo. Dawa kwami njalo nina.